Hello, children. Sanibonani bantwana. You can see I'm not here alone. I'm together with Mr. Mabaso and this little leopard. Njengoba nibona ukuthi angingedwa namhlanje, kukhona uMr Mabaso kanti futhi nayi nengwe enginiphathele yona. Yeah, and before I tell you about this little leopard, let's pray together. Kodwa ke ngingakanixoxeli ngalengwe, ake sithandaze futhi. Lord Jesus, please bless this kid's life that all the children will experience your help. Nkosi Jesu, siyacela ukuba uyibusise le kids life ukuze nabantwana babusiseke. Amen. Amen. One day, this little leopard went to his mom and he was so grumpy. And then he complained and said, "Mama, I don't know what to do. I'm so bored." Ngolunye usuku yasuka lengwe yaya kuma wayo izwa umzwangedwa, ithi, "Mama, nginomzwangedwa, angazi ukuthi fanele ngenze njani." And then she said, "Well, why don't you go on a joy hunt?" Wayesethi uma wayo kuyo ke, "Kungani pho ungayi ukuyozingela, uzingela intokozo?" Well, he was in a bad mood and he said, "No, what is that, a joy hunt?" Wayengazizwa ke kahle, esebuza uma wakhe ukuthi, "Awu, kuyini kona lokho ngizingela intokozo?" And his mom said, "That's so easy. You just go outside and then you look for joy. You look what God has hidden for you. Just look around and you'll find it." Wathi uma wayo, "Kulula kabi, uyaphuma nje la ngaphandle bese uqalaza ke ufuna konke lokhu uNkulunkulu akubekile, akubekele kona, uzothola intokozo." His mom smiled, but he looked a bit puzzled and she just pushed him gently out of the door. Uma wakhe wayesemamatheka naye futhi wayesemdusha nje, emphusha kancane, emphushela ngaphandle. She just encouraged him and said, "Now go and try. Go look for joy. Look around. Wherever God has put it, you'll find it." Amgqugquzela athi, "Hamba ke manje, hamba ufune, uqalaze yonke indawo, uzokuthola la uNkulunkulu ebeke khona intokozo." And he hadn't gone far. Indeed, he heard as a noise. It was like a soft buzzing and a hum, a little, and a dragonfly flew past his face. Akuthathanga sikhathi wayesezwa kukhona umsindwana ongathi uyazunguza la ngaphandle, kwase kuqhamuka kungazathi okundizayo kuza ngakuyena. And he looked at that dragonfly and thought, "Wow, look at her wings. They are so shiny, so glittery, and these beautiful colors." Kwase kuqhamuka impukane inkulu kuyiyona endizayo idle ngezimpiko ezinhle, wathi, "Hawu, anibheke impukane enhle kangakanani." And it didn't take long. He came to a little stream and he marveled at the rushing of the water. Akuthathanga sikhathi futhi wayeseqhamukela emfuleni omncanyana, wamangala ebona amanzi amahle kangaka. And he sat down and he saw these little pebbles, they glittery, these glittery pebbles in the sunshine. Wabona ebuka la emanzini khona nazi imbokojwane ezincane, amatshe la amahle acwebezelayo aza abuke elangeni. And he was so happy. And then while he sat there, he heard a little bird sing. He sang the most beautiful song. And little leopard was just amazed to hear this wonderful music. Hawu, kuthe kusenjalo wayesezwa kukhona inyoni ecula kamnandi, iculo elimnandi, wamangala ethi, "Angikaze ngizwe ke into emnandi kanje." Yeah, he was impressed and he said to this little bird, "But you can sing so beautifully." Ayimpela wahlabeka umxhwele, wayesethi kule nyoni, "Ayi, kanti ucula kamnandi kangaka." And then he turned around and thought, "So now it's time to go home." Wayesejika-ke manje sethi, "Hayi, sekumele ngibuyele ekhaya." And as he turned around, wow, he saw a brightly shining rainbow in the sky. Othi uthe nje ejika wayesebona esibhakabhakeni kukhona uthingo oluhle lapha esibhakabhakeni. And he marveled, said, "Wow, but this is great, this is wonderful." Wamangala ethi, "Awu, ubuhle obunje, kwaze kwakuhle." And he ran home. And as he came closer to his home, there was his mom sitting on the veranda waiting for her leopard. The mayesefika ke ekhaya, wafika uma wakhe semlindile kuveranda, nangu ke nayingwe isiqhamuka. And he called his mom and said, "Mama, Mama," he was so excited. "Mama, I found it, I found it." Ejabula egijima ezozofika kuma wakhe ethi, "Ma wami, ngiyitholile ke intokozo." "I found joy, I found so much joy." Ethi, "Ngiyitholile intokozo." Futhi ngithola intokozo enkulu kakhulu. And his mom laughed at him. Uma wakhe wayesemhleka. And she said, "You see, my little leopard, I told you, God has hidden his joy all over. We must just look for it and see it." Wayesethi uma wakhe kuye, "Uyabona-ke mntanami, ngikutshelile ukuthi uNkulunkulu uyifihlile intokozo yakhe, uyibekile ey'ntweni eziningi, yithina nje kumele siyifune size siyithole." Now, children, just remember the beginning of the story. Bantwana-ke, asikhumbuleni ukuthi indaba ithi iqalephi. Remember, little leopard was in quite a bad mood. Khumbulani ukuthi ingwe le yayikade isesimweni esingemnandi. And why? He said he was bored. "I don't know what to do. I don't know what to play." Kungani? Ngoba wayethi-ke hayi, yena uzwa umzwangedwa nje, akazi ukuthi fanele enze njani, fanele adlaleni. But now at the end, he was so happy. He found the joy. Kodwa ekugcineni wayesejabule ngenye indlela, eseyitholile intokozo. But he didn't get a new bike. He didn't get a new soccer ball. Kodwa-ke wayengatholanga ibhayisikili elisha noma ibhola elisha. Or maybe the girls would have wished for a brand new doll, a fancy doll. Ma kuyintombazane, mhlawumbe athole unodoli omuhle omusha sha. No, he just obeyed his mom when she said, "Just go now on a joy hunt. Go for a walk." Cha, kodwa nje yena wathobela uma wakhe mayethi uma wakhe kuye, "Hamba uyofuna intokozo." And see, because he obeyed his mom, he found the joy. Yabona-ke, ngoba walalela uma wakhe, wayeseyithola intokozo. Children, you don't need big things and a lot of things. You can go and play outside in the sand, in the soil. You can take stones, you can play in water. Niyabona abantwana, akudingi ukuthi kuze kube izinto ey'nkulu, ukuphumela phandle nje, udlale emhlabathini, uthokoze. And don't complain. That is not good. When you complain, you're in a bad mood and you make it difficult for everybody around you. Futhi ungakhononi, ngoba uma ukhonona uzithola ukuthi usesimeni esingesihle, esingemnandi, wenza ukuthi isimo sawo wonke umuntu okuzungezile naso futhi singabi mnandi. Even if you have to play inside, in a flat, in a house, be thankful. Then this is your playground. Make the best out of it. Noma kufanele kuthiwe dlala ke ngaphakathi endlini, nalapho futhi kwenze ngentokozo, ngoba uzothokoza uma ukwenza kanjalo. Never complain, never murmur, neither about toys or friends or food. Ungalinge ukhonone, ungalinge uzizwele kube ngathi awuphathekile kahle ngamathoyizi onawo noma ngokudla okufanele ukudle. And I want to give you a secret today. Namhlanje ke ngifuna ukuthi ke ngininikezele, nginitshele imfihlakalo. Children, a thankful heart is always a happy heart. Bantwana, inhliziyo ethokozile ihlala njalo kuyinhliziyo enokubonga. Okay, you won't forget that. A thankful heart is always a joyful heart. Inhliziyo egcwele ukubonga iyona le ethokoza kakhulu. Now I want to read two verses for you out of Psalm 92, verses 1 and 4. Ake nginifundele ke manje kumahubo kumahubo 92, Verse 1 and 4. Ivesi lokuqala nelesine. You can remember that. It is good to give thanks to the Lord. Kuhle ukuba sinikezele ukubonga kuNkulunkulu. You thrill me, Lord, with all you have done for me. Nkosi, uyangithokozisa wena ngakho konke ongenzele khona. I sing for joy because of what you have done. Ngicula ngentokozo ngenxa yalokho ongenzele khona. Now, God has done so much for us. Just look around how He created the world, the trees, the sun, the water. It's beautiful. UNkulunkulu usesenzele okukhulu kakhulu. Buka nje imvelo, buka izinto azenzile, buka ilanga, kuhle. So you can wake up in the morning, be thankful and happy. Ngakho ke vuka ekuseni, ujabule, ubonge. And you can thank God during the day and you can thank Him in the evening when you go to bed. Umbonge uNkulunkulu osukwini, umbonge futhi uNkulunkulu ngisho sekuhlwile sewuyolala. And you know what? You can spread this joy to others. Uyazi ke, kanjalo nje ungakwazi ukuthi leyo ntokozo uyisabalalise iye nakwabanye. So you can ask your parents or your grandparents or your siblings to read together with you Psalm 92. It's beautiful. Ngakho ke nibacela abazali nomkhulu. Ukuthi banifundele leli hubo, ihubo 92 uverse 1 noverse 4. Okay, before I say goodbye, let's thank God together. Ngingakavalelisi, ake siyibonge inkosi ndawonye. Our Heavenly Father, we thank you so much for all the good things you've done for us. Baba wethu osezulwini, sifisa ukukubonga kakhulu ngakho konke okuhle osenzele khona. Help us to see them and to always be thankful. Sisize Nkosi ukuba sikubone, sikuqaphele bese sibonga. Amen. Amen. Children, I wish you a lot of joy. Bye. Bantwana, nginifisela intokozo enkulu, nisale kahle. Bye.